Amazulu ayathobela ngobuNkulunkulu wena, umhlaba uthobela wena, intalo yonke ithobela wena. Wena Nkosi owadala konke, ungusimakade, ungumasuthusa, unguNkulunkulu ongahlulwa lutho, uphakeme Nkosi, awulinganiswa nalutho. Uyaphila, uyamangalisa, uyadumisa babongcwele. Amazulu isinalo sakho sobukhosi, umhlaba isinabelo sazinyawo sakho. Uyanyakaza, uyaphila, wena ohamba ngamakherubi, wena ogunyiswa izidalwa. Babona amandla ngaso sonke isikhathi, sithi bayethu sisho kuwe. Baba nathi Baba, sivula imilomo yethu, sivuma ngey'nhliziyo zethu, sithi bayethu ufanele udumo, sithi bayethu ufanele inkazimulo, sithi bayethu ufanele ukhondamelwa, sithi bayethu akekho ofana nawe, sithi bayethu akekho njengakwe. Ukumnina ohlayo, ukumnina okhethulayo, uyaphila silaphakade, kuze kuyafika phakade. Uku-Alpha, uku-Omega, ngegama likaJesu, Baba siyabonga, usenzele kona. Sibonga ukwenza kwakho okungafani nokwenza kwabantu. Sithumisa wena, siphakamise udumo kuwe, wena osithwele kwase kwabala. Mangabe Nkosi ungekho, ngabe sehlulekile emhlabeni, uma sibheke muva siyamangala ukuthi Baba sifike kanjani nasono. Siyabonga Baba wenza muhle, wasayidlulisa kuzifukufuku, wasayidlulisa isibasikhona, wena wabanathi ngakotwende. Ngegama likaJesu, ungazange senza lutho olufanelekile phambi kwakho, kepha wasilungela wena, wasifanele wena, ngegama likaJesu. Father, we thank you. We bless your name, Jesus Christ of Nazareth. You are Emmanuel. You are the Prince of Peace. You are everything to us. You are our Redeemer. You are our healer. You are our provider. Lord Jesus, we thank you. Say to me, Father, we celebrate you. Thank you, Jesus. In the name of Jesus. In the name of
Jesus. Mungu nzuri.